Sanibonani senibingelela. Ngizothanda ukundlela iclip kaKhuzani lapho eveza khona okusenhlizweni okuningi kakhulume ngakho. Abantu abayilalele abanye ngazi noma azoyithokozela yini. Kodwa nansi iclip eyenziwe uKhuzani. Uyabona bafowethu, la umculo ungifundise enye into mina. Ungifundisa ukuthi ungalinge ube la emhlabeni uyitshela ukuthi uzolungisa umhlaba. Umhlaba njengoba ufica onakele uyushiya futhi onakele. Ungalinge futhi uthi wenza into ngoba uthi wenza ubulungiswa obuyonothiswa ngelinye ilanga. Akekho umuntu oyinothisa lo nto leyo. Zenzele nje into yakho ngoba kusuka othandweni lakho. Don't expect ukubongwa. Don't expect ukuthi kuzothiwa right. Don't expect ukuthi uzothandwa ngalo nto obuyenza. Zenzele nje into yakho obelivela kuyona ngaleso sikhathi. Uzenzela futhi unga-expect any call to say thank you. Unga-expect ukuthi ngelinye ilanga ngeke uthukwe ngoba wena wenze lo nto. Yazi ngibuka lo mfo indlela enemseke ngakhona. West part nazi ukuthi imost yenu niphila nami. Futhi ningazi ukuthi mina ngizofila kanjani. Ningazi futhi ukuthi ngifila kanjani mina ngokungazwani naye. But nikwenza lokho ngoba nithi nenza ubuntu ukuthi akekho umuntu okumele anikhove noma kuthiwa niyezwana nami kodwa ayikho into ethi ngelinye ilanga kumele nixabane noma umculi noma kuthiwa lo mculi angizwani naye. Beniphila nami freely. Whoever ofuna ukudlala ingoma yakhe, whoever ofuna ukuposta into yakhe, whoever ofuna ukumseka, ngabe uyangisukela bengathi ngelinye ilanga ngathi ngiphatheke kabi ngokuthi ukhulume ngaye. But konke leyo risk ningazi ukuthi mina ngizofila kanjani noma mhlambe ngizoblockana ingaphindi ikhulumisane. You take that risk yokumseka. Akaze nibonge ngalutho. Akaze zinothiswe lo nto futhi siyakhohlakala. Emhlabeni ke bafowethu into engenza ngisho lo nto le ngikhulume kanje ukuthi kufuneka nifunde kusemanje lo nto ukuthi noma ungenza uyabona nje mina ngithatha isinqumo sokuthi akekho mina umuntu engizothiwa ngithi ngiyaposta ngithi hayi umculo othile washacima kanjani noma bengenza kahle kangakanani ngoba kungisiza ngalutho. Ukubabongela kungisiza ngalutho, ukubahlanganisa beyimbumba akungisiza ngalutho. Ngisho ngathiwa ngibathengela ibhanoyi ngithi nali ibhanoyi bacule hamba niyoperforma ngalo ngeke uze kungisize ngalutho. Ngiyohlezi nginjinja nje kubona. So ke sengithatha isinqumo sokuthi angivele ngiphile le mpilo engiyiphilayo. Ngisho ngaphansi kwekhampani yami akho umculo engizobuye ngimfake because ngile umuntu engiwuyena oyinja onomona omthakathi phekwe izinto zonke engizenzela abaculi. Siya kwigcwalisa emabheda I spend more than 2.5 million sikhokhela abaculi begebhu lo 50,000 ngisho abaculi abahlezi boyiveza emcimbini kodwa lapha ababegebhu lo 50,000 bonke sabakhokhela bonke. Angikaze ngize ngibongwe namanje akekho mention lokho. Into ekhona nje kubantu ukuthi ngumthakathi. Kade kukhankasela umroza kuthiwa kahlukanisa unyaka. Ngiyime ngangehla phansi phezulu ngishutha nomroza ngimseka ngithi abantu abamvotele ngithi uyobulela uFan Dam ngingena estage ngicula leyo ngoma kwathiwa ngizimixa komroza ngithi ngithanda kabi into ezitrendayo akwangashiya ukuthi uKhuzani nenhliziyo enhle uyabaseka abanye abaculi uyafuna baphumelele kwazovotela into encane ngingokuqala owaqhamukayo owayeseka into encane ngacula ingoma yakhe ngathi abantu abavote up and down kwathiwa ngiyazimixa ngibathanda kabi abantu abalokhuzayo abaphumelelayo uJezekhulu bewina indondo uMasama imina engagijima ngayi stage ngawo beseka akekho umuntu wathi lo mfana nenhliziyo enhle akafuni into enhliziyo ngakuye kuphela uyabaseka nabanye abaculi bukanje into ayenze kuMasama lutho kwathiwa ngiyapi ngagijima sengiyothatha indondo eBhofu ukhangelane wina eMasatma eEastern Cape ngahamba ngana istage umtshengisene wina ngaya na istage akekho umculo okenza lo nto leyo. uGatsheni Zolo lokhu kade trenda ngengoma yakhe lapha kwi-TV ngamlanda uGatsheni ngathi akeze kwi-TV ngiyinayo into ethi mina ngangayingenela mina lapha ngingenele mina ngishayela ingoma zami kodwa ngalanda uGatsheni because ingoma yakhe yayitrend abantu beyithanda.
kwathiwa bese ngiyidensela kaGatsheni akekho wayethi unenhliziyo enhle lo mfana useka abanye abaculi yabo. So kuzongisiza ngani-ke ukuzenza muhle kubantu abangangifuni bengithuka bengenza yonke into kuthiwa nginomona ngomthakathi. Angithi ngonyaka odlule mina kwakuthiwa ngiyamaka uma ngikhipha isingili kwathiwa ngiyamaka nginomona ngifuna yonke into ize kimi. Kulo nyaka ngikhipha ngesingili ukhona noke wathi lo mfana unenhliziyo enhle ufuna ukudedela bonke abaculi akekho. Kulungeke kunje ayivele ikhaleke ayikho into engizoyenza. Sizwile-ke sonke-ke i-clip evela kuKhuzani lapho ekhuluma ngezinto ey'ningi okunye mhlawumbe mase kuhleli isikhathi eside enhlizweni yakhe efisa ukukuveza engazi ukuthi uzokuveza kanjani. Njengoba esazi ukuthi kuhlahleke kunabantu abamgadile abahlele nje ukunakashela yena yonke into ayikhulumayo beyi-twist, yonke into ayenzayo bemlandelela. Kuningi uKhuzani akwenzile kwindima kaMaskandi, kuningi akwenzele lo mculo lo, kuningi futhi akwenzile ukuphakamisa afukule nabanye abaculi kule ndima kaMaskandi. Bahlanganisile through ibhola idea, bahlangana namanye ama-genre oba ingxenye yemicimbi yokuqala oseThekwini eMabhida ngo-2019 egcwalisa, waphinde waba i-All White Spring Picnic ebikhona isize yenza kayi-2. Konke lokho ezama ukuhlanganisa ukuthi kube kuhle kuzwakale indima kaMaskandi. Kodwa-ke noma kunjalo kunamaphekula alokhu ebhizi efaka unyawo ledada kuyona yonke imizamo yakhe ayizamayo. Abantu abafika eMabhida bezophazamisa umcimbi awuzamayo kuthiwa i-trend kuhlewe i-trend kwamukeleke lokho iy'nkulumo ey'bhinqayo zibheke kuye kwamukeleke lokho kuthiwa insizwa ubani bani. Kodwa nje ngento encane nje nakhona ngisho lutho seyokhulunywa uKhuzani useyopostwa useyobekwa kabi bengamele kwenze lokhu. So ugcina ungasazi kahle kahle ukuthi kwenzakalani yini abantu bebe kanje. Lokho sekwenza ukuthi nabanye abaculi kube nzima if unento ehle uKhuzani ayenzayo mhlawumbe beveze isayidi lokuthi yena babona kanjani bathi nokuncoma nje sekunzima ngoba kwenziwa uKhuzani. Abaculi bangancamela ukuthi if uKhuzani kunayena kade kunombangi wakhe bangancamela ukuthi bencome unumber 2 loyo walowo mbangi loyo. Ngoba yini babekela ukubizwa ngawo wonke amagama kuthiwa amakhotha anqoko angeke bebahlasele online ngoba phela kunebutho eli-red eligqoka okubomvu elihlaselayo nje umuntu othi uzama nje ukukhuluma nje into ehle uKhuzani, okuwukuthi mhlawumbe angazi noma bazama ukucisha umlando wakhe uKhuzani, bazama ukucisha konke okuhle or lento abayiboni eyisihlafa abayenzayo ukuthi iyogcina ifike kuphi. Iyogcina ife lapho okungekho kuhle khona. Manje ey'ntweni ey'ningi ayivezile uKhuzani-ke uyabona ukuthi naye njengomuntu ophilayo onemizwa onenhliziyo kuhamba kufike lapho khona ukuthi into ethize awusayimukeli awusakwazi ukuthi uphile nayo sekumele uyiveze njengoba injalo. Kodwa-ke abantu emhlabeni-ke banjalo-ke akumele kwazi lokho umfokampungose. Abantu banjalo ungazami ukwenza emhlabeni mhlawumbe nithi ukwenzela abantu bahlukile bakuzona noma ubenzela abantu into ehle kodwa still asho umuntu ukuthi angimthandi yena yini izinto ezinhle kodwa angimthandi. Abantu banjalo bafuna lokho abakufunayo. Abantu baprefer kakhulu inhlupheko kunento yokuthi usizo luze nobani. So ngiyathemba ukuthi mhlawumbe lento ngeke ihlale kakhulu enhlizweni mhlawumbe nizithi kumdisturb kancane ngoba usedlule okuningi kuyoba ne-campaign yokumhlasela nje ku-TikTok inyanga namanje lawo ma-campaign asaqhubeka. Uzoyibuza lo muntu ohlale embhece ekhuluma ngayo ku-TikTok ungamphatha kanjani sekukhulunywa ngaye lowo muntu loyo usuku nosuku kuyabe kuyavuka igama lakhe. Ngaba mnandi yini wonke umsebenzi othi uyawenza kuthiwa umcimba kona wakho yonke into kuthiwa baphumile ejele abaculi noma bephuma ngaphansi kwe-IGP. So uyabona nje ukuthi kahle should bazama yonke indlela ukuthi into ethinta uKhuzani ingabukeki kahle ebantwini ivele kabi. Kodwa-ke ngokwazi kwami nanoku-understanda-ke isimo-ke uKhuzani usebenzele umculo kaMaskandi ngade afike endimeni useyazazi izimo zokuphila, useya-understand ukuthi uMaskandi ukuze usurvive isikhathi eside kumele wenze kanjani.
so umculo umkatshubomvu usezuza izinto eziningi. Ezinye izinto akasadingi ukuthi ayiprove kubantu or akhombise ukuthi umkhulu kanjani, usekwenzile nje okuningi. Mhlawumbe mase ngabheka izinto zakhe, abheka ibrand yakhe, akhulise lokho anakho, abheke khona, aye phambili nempilo. Ezinye nezinye azikele kubanikazi bazo. Abantu abafuna ukwenza ezinye izinto sebeyoteka over, yena nje abheke impilo yakhe, ashaya umculo, asishayele ingomnandi, asijabulise. Lokho sekuyomnika umphefumulo ngoba cha abafuni and futhi abamthandi, bayambhinqa okwangempela, bambhinqa nje isikhathi eside. So into futhi engasoze yadlula ukuthi ngabe yini le yabangwayo. If umona muphi, imuphi lo muntu okhulunywa ngawo? Ngoba umuntu uma esemculweni naye wenza izinto ezomphumelelisa. Yini mase kuyena kuwumona mangabanye kuthiwa insizwa iyawenza nomqondo leyo nto leyo ayiwenzi. So mfowethu Mpungose, abalandeli bakho bahlezi benawe, abantu abakuthandayo behlezi benawe, ifamily yakho ihlezi inawe. Noma kuthiwa kwenzakalani nje, uNkulunkulu usiphile kasiphe khona ukuthi siqine, somelele, sibheke phambili. Ngizothanda ukuyibamba lapha ke le video ngokuzayo ke, ngiyathemba siphinde sihlangane sikhulume ngolunye udaba. Ngiyabonga.